ngayibhemela ama-drugs. After there sengibhemile kanjalo, you know ke ama-drugs anento zawo now. Uyabona? Ugcina sofuna lokhu nalokhu yabo. I end up ke sengena shiqi manje ebugebengwini. Uyabona? Ntshontsha into zabantu, bamba abantu inkunzi, yabona? Ufuna into zabantu nje ongayisebenzelanga, you understand? Sanibonani molweni Dumelang Lochan. We are back. This is TVC. Pastor's Kids Growing with Expectations. This is your host Ulindwe Mdlalose, who is a PK. A PK that was never content, a PK bekahaleli impilo zabanye abantu. I was then introduced into drug trafficking. I traveled all around the world. 2012, that's when I had a problem. Gavalelwa Argentina. That's when my life turned around. So this is a reason why we are here as the TVC, Pastor's Kids Growing with Expectations, to say, let us come together and share our testimonies, because namhlanje ngulindwe Mdlalose testimony yami isiza impilo zabanye. So this is the reason why we are here to say, come, let's have conversations whereby sizohilana, sizorestorana. And then today we are blessed in our midst to have Evangelist Umuzi ozosixoxela kabanzana naye nohambo lwakhe noNkulunkulu, because naye une testimony. I welcome, men of God. Siyabingelela sisilindiwe. We are blessed to have you today. No, yimi ngibusiseke kakhulu ngiyabonga. Amen. Sacela nje ukuthi uzintroduce, usitshele nje ukuthi uEvangelist Muzi ukhulele phi, uzalelwe phi. Yes. No, Evangelist Muzi uzalelwa khona la eNatalspruit. Yeah, Natalspruit ngikhulela khona la eSpruit eKatlehong eShongweni. And then again ngithe masengithe ukukhulanyana, I think it was 97, I moved to eThokoza. Yeah, ngayohlala eThokoza. Iswe la vele ke manje ngiyengaphila khona isikhathi eside. Yeah. Amen. Yes, amen. Well, ke balalele emakhaya namhlanje sizoxoxa kakhulu, because ngithe mangihlangana naye uEvangelist Muzi mase sixoxa nje sihlanganisa udaba, ngeza ukuthi nokho itestimony yakhe inamandla. Sizophila, abantu bazoreviveka, abantu bazorestoreka namhlanje. Evangelist Muzi, ngizocela nje ukuthi singene odabeni lethu namhlanje ukuthi uNkulunkulu ukuthathephi wakubekaphi, because I believe ukuthi une testimony la uNkulunkulu akususe khona wakubeka la ukhona namhlanje njoba uvangela kangaka. Awuvangeli ngoba nakho kuyavangelwa, but khona la uNkulunkulu akususe khona wakubeka khona. Sizothanda ukuzwa ngodaba lakho ke Evangelist. Yes, that's true wena sisilindiwe. Yeah, uNkulunkulu ungithathe kude wena siswami. Yeah, ungithathe kude uNkulunkulu, because I was a person nje bekayiphilela before ngihlangana noNkulunkulu. Yeah, bengumuntu bekayiphilela. I remember ngiphile naseJozi ke eDrobheni. Yeah, ngiyaba umuntu ophilayo eDrobheni, ngiyiphilela nje impilo nje yasezweni. And then it happened ke siswami ukuthi ngaboshwa. It was 2007. Yeah, 2007, and then I get arrested ngaya eSun City prison. When I arrived there at Sun City prison, I tried for, I think for 6 months or 7 months. Yeah, 7 months. And then I sentenced for 3 years. And then I go to Elentuzaneni ke bang transferela ngapha eKuruleni Prospect prison. And then ngafika eProspect prison, I stay there. I think it's only for 1 month, if I'm not mistaken. And then I take a draft to Heidelberg prison. When I arrive at Heidelberg prison, it's well, ngiyengafika khona ke ngathola lo Jesu engihamba naye namhlanje. Mangifika lapha yana ngithole ke, you know, in prison when asisilindiwe, there are a lot of things ezenzakalayo. Ngithanda ukuxolisa kakhulu ukungena emlomeni Evangelist Muzi. Ngithanda ukuthi usichazele kabanzana ukuthi ukungena kwakhe ejele isizathu yini. The reason why uzithole so uboshiwe phakathi. Akawusithathe nje uze nathi kahle ukuthi uEvangelist before uba uEvangelist Muzi bophila yiphi impilo ekuthathe yakulahlela ejele. Okay, siswami. No, akunankinga. Ithi ngize nayo ke indaba yena siswami. uEvangelist Muzi bekumuntu bekayiphilela njengoba I said before. Bengiyiphilela siswami, bengumuntu bengiyibhemela ama-drugs, bengumuntu bekathanda ifashion, ngithanda istyle nje ngiyiphilela ngi-out yaselokishini. So it happened ke ukuthi, you know, when you like izinto kongukuthi awukhona ukuzi-afford siswami, you end up ufuna ukuphila impilo
ongeke uyikhona, you understand. Ubona naselokishini abantu the way baphila ngakhona mhlamba ama-out, uyabona, and wena uthola ukuthi awukhoni wena ukufinyelela kulezo zinto abakuzo, uyabona. I end up ke, that is why ngi end up futhi sengiphila naseJoburg, because bengumuntu othanda istyle wena siswami kakhulu, uyabona. So ngigcineke sengumuntu obhema ama-drugs, ngibhema ama-drugs, ngayibhemela ama-drugs. After there sengibhemile kanjalo, you know ke ama-drugs anento zawo now, uyabona. Ugcina sofuna lokhu nalokhu, yabo. I end up ke sengena shiqi manje ebugebengweni, uyabona. Ntshontsha into zabantu, bamba abantu inkunzi, yabona. Ufuna into zabantu nje ongayisebenzelanga, you understand. So I end up ke sengibona ukuthi ayina selokishini ngathi bangenzela kancane. Let me go eJozi, yabona. Because you know eJozi kandonga ziyaduma, yonke into esheshile lapha, yabo. I end up ke ngibaseJozi, ngiphilela lapha eJozi, because impilo yalapha yana, you know ke it's very fast, uyabona. Phile eJozi ke eJozi ke sisilindiwe akulalwa, uyabona. Suku bonke it's like kusemini nje eJozi, uyabona. So I end up living there a Hill Pro. Yeah, a Hill Pro. There is other place besiphila kuyo nje lapha yana. Most of the people bayazi le ndawo leyana, it's Quartz, but it's a Quartz. Yeah, banjwe inkunzi lapho siswami imini nobusuku, abantu bayakhala lapha. You'll never udlule lapha yana uphethe ifoni ibono, uyabona. So I end up ngiphila lapho ke siswami, ngiphila leyo mpilo, uyabona. Ngokuthi mangivuka ekseni ngizobamba bani, you understand. Namhlanje mele ngithola imali yokubhema, you understand. Ngapha ama girlfriend, uyabona. Iningi nje into eJozi siswami, uyabona. So I end up ngiphila leyo mpilo ke sister, uyabona. Yokuthi ke ngifuna ukufita nehabit, uyabona. Ngifuna ukufita in ema-outini, uyabona. Kubogeli, cause ke eJozi siswami kind and kind, yabogela balapha yana, uyabona. Yeah, zikhipha kakhulu ziyakhala, uyabona. So I end up ke ngiphila leyo mpilo siswami, uyabona, ukuthi ngithathela abantu izinto, uyabona. Ngapha mele ngibheme, ngapha mele ngibhadale iflat engihlala kulo, you understand. Because mangifike eJozi vele I won't lie, ngifikele estradini mangifike eJozi, but ngenxa yempilo ke bese ngiphila, you know, nabantu engihlangana nabo, yabo. You can't live estradini uspina, yabona into ezinjalo. I end up ke nami sengifuna ukufitha in ngene emaflatini ke. Yabona sekuyipressure manje, mele ngithola imali yokubhadala iflat, mele ngithola imali yokubhema. Ngapha nginogele ngiphila naye khona lapha eJozi, uyabona. Naye uthanda izinto every day ke eJozi sisilindiwe kuyaphuzwa, uyabona. Each and every day, akuna weekend lapha, Monday to Sunday kuyaphuzwa, istyle nje every day, uyabona. So I end up ke, that is why ngigcine sengithola sengale ke manje boma prison. Ngenxa leyo mpilo nje yokuthi ngifuna ukufitha in, uyabona, and ngapha ngisipana. So kamele ngenze sure ukuthi imali ngihlale nginayo, style ngihlale nginaso, ngihlale ngimuhle, uyabona leyo nto leyo. So ngenxa yokuthi ke bengasebenzi ke, uyabona, ngumuntu obamba inkunzi, I end up ke sengithola ngise-Sun City sisilindiwe ngayo leyo ndlela, uyabona. Because bengithatha izinto ezingabhilongi kimi, into engasezami, uyabo. So I end up ke ngiboshwa ke 2007 September, ngaboshwa ke, and then I go to Sun City trial. Yeah, I trial Sun City. Trial I think 6 months. Yeah, 6 months. After that 6 months, they found me guilty. Yeah, but bangkweba ke 3 years. I go to prison. But it was not the first time. Ngboshwa manje. Ngake ngaboshwa before. Yeah, but I was still young at that time. Yeah, but so mangiboshwa this time sengiboshwa kwesi-2. It's where la ke manje ngiyahlangana noJesu khona. Yeah. So ngiyakuzwa Ncegu, ukhuluma ngokuthi ukhe waboshwa before usasemncane. Yes. Now kuleso simo ke leso umncane, what was happening there? Can you please also take us there, because khona nabancane abalalele funa ukuthi nabo basizakala. All right, Sisilindiwe. No, that time ngasho nje wena Sisilindiwe ukuthi ilento engishilo before ukuthi the problem ukuthi ngisuke ngazi involve entweni ukuthi zizongicaka at the end. How old were you Ncegu yami? I think I was 16 in that time. Yeah, ngangina 16 ngaleso sikhathi, because I remember ngangena ejuvenile. Yeah, ngangena ejuvenile. Ngatriala lapha ejuvenile because ngagcina ngiya there is this prison lapha ePitori abathi Paviani Sport. Yeah, it's underage ke abantu ababhandita lapha yana. I go there ePaviani Sport. It was 2004 if I'm not mistaken. Yeah, 2004. My first sentence ke ngaleso sikhathi. 2004, and then again I go there ngabhantinta lapha yana babengigwebe banginikeza 4 years.
But in that 4 years, because I was young, njengoba ngisho ukuthi bengimncane. Okay, they say kule 4 years lena because I'm still young. There is a lesson nje just abafuna ukungithisha yona, yabona. They say 2 years bayayilengisa and then 2 years inside, yabona. Unfortunately, because you know God is good, yabona. I never saved that 2 years yonke, yabona. Kuleyo 2 years leyo ngabhantinta nje, I think sisilindiwe ngabhantinta 10 months. After that 10 months, kwavela nje umusa nje esikhaleni. I remember it was kwakusese uNconde Balfour, i-minister correctional. Nconde Balfour, he took all my sentence and then ngaphumela ngaphandle. Uyabona? Ngaphumela ngaphandle. Kuphumele kwami ngaphandle ke kushuthi ngathi sisilindiwe bengakafundi next in that moment. Uyabona? Because ngithe mangiphuma still ngabuyela la ngigcine khona. Uyabona? Ithwela ke manje sengigcina ke manje sengithola sengisemajuzi ke manje. Uyabona ngisuke lokushini ngiyemajuzi. Nkosi yami. Yes. Hayi ke babukele emakhaya ngizothanda nje ukuthi ngithi ukufakela i-comment yami ukuthi obukele ekhaya olalele more especially i-youth yethu simzwile u-Evangelist Umusa uthi ungene ejele under 16 years. So ngithanda ukuthi lalela bese uyasinda engozini because uthe makabeka ingxoxo yakhe wathi ukuthanda izinto ukufuna ukufitha ukufuna ukubelonga maye sifuna ukufitha ini bese sitholakala ezintweni sesele icrew nalabantu bophila nababasekho. So ngithanda ukusho ukuthi hlala nathi ubambe ulalele bese uyafunda bese uyathatha ke nawe uyosiza nabanye. That's true. Going back to ingxoxo yethu Nceko yazi uthema uthi umusa ubonga umusa because I think uNkulunkulu ubekukhethile ubekuthanda uthe ungena una 16 years bokumele kahle wenza u4 years balengisa 2 years wayenza 2 years naleyo 2 years azange uyenze kwaba 10 months but because of now there was this strange spirit and this demonic force that I always say nama ngi relate to my own testimony ukuthi uLindiwe was like not uLindiwe bekuna this demon ebeyingipusha because noma sengibona ukuthi la ngiyakhona kunengozi but I kept on moving. So ngifuna ukuthi sixoxe ngalo daba engilizwe mawuxoxa this thing eyavuka kumina ukuthi no ake sigxile kancane la sikhulume ngomusa ukuthi kumbukele ekhaya olalele sizokhuluma ngomusa ukuthi kahle uNkulunkulu ukunikela umusa budwami wayevela kunikile so ukuthi mhlawumbe njoba wawushila ukuthi bufuna ukufitha you did not listen. That's true. So ngifuna ke siqhubeke nodaba lethu ukuthi uthe ugcineke so ungenile Sun City wagwetshwa nakhona wahlala nakhona that's when uyele wathola ukuthi uthole lo musa phakathi wazane nenkosi uJesu. Can you please kindly take us through leso sikhathi leso ukuthi kwenzakaleni so uphakathi ejele into yakwenza ukuthi uthi this time around ngifuna ukushintsha? Yes. No, uyabona sisilindiwe angiqale la le ndaba. Njengoba usathintile kancane. You see ezinye zezinto sisilindiwe azenzakala ngoba it's must, ne? But izenzakala by the grace of God. You understand? The grace of God ngathini? The grace of God ifinyelela kuwe empilweni kungukuthi you are not deserving it. Uyabona? Kunezinye zezinto esidlule kuzo sisilindiwe kungukuthi besingazideserve or kungukuthi bekumele ukuthi sithe madlula kulezo zinto saphupa. But by the grace kaNkulunkulu azange kwenzakala. You understand? So ngithe mangise prison wena sisilindiwe kwenzakala umusa nje njengoba ngisho ngifuna ukuqila kakhulu endabeni yomusa. Uyabona? Because uthobhala kahle ngikho kumusa kaNkulunkulu. You understand? So ngithe ngise prison there are a lot of things ezenzakalayo sisilindiwe in prison. You understand? When you are there most of the people uma besejele kunezinto abayitholayo sisilindiwe ejele. You understand? Abanye bathatha umthetho. Uyabona abanye bayahlukumezeka. You understand? But mina ngithe ngilapho phakathi in prison ngathola uJesu. You understand? That is why ngisho ngithi umusa nje uyabona because I was not deserving that. Uyabona because uma ngakutshela nje sisilindiwe ngithe ngilapho in prison even my family they never visit. You understand? But by the grace uNkulunkulu wangivusela abantu nje kwaba nabantu abanginakayo in prison. Uyabona and ejele sisilindiwe ngizokutshela
you'll never uthole abantu abazokunaka konke there is nothing abayenzayo kuwe. Uyabona, in prison when a person kungukuthi une care for wena, there is something naye ayitholayo kuwe. Uyabona, ayikho into amahala ejele sisilindiwe, but ngithe ngilapha ejele mina uNkulunkulu wangivusela abantu banginaka kwaba abantu abanozwelo kimi, you understand. Ivisitor kuyinto engingayazi sisilindiwe eSun City. uNkulunkulu wangivusela abanye abantu I never thought futhi ukuthi ngingahlala nabo. Yabona, vusa amakhalati nje sisilindiwe in prison eSun City, and those people ke we know ukuthi there are people ekungukuthi are dangerous in prison, yabo. But uNkulunkulu wangivusela bona shem. I live with them, and bekwama 26. The fear benginayo ukuthi njengoba ngiclose nabo I can end up sengisha umthetho nami, and izinto can you please futhi ke rectify le 26 yini ngoba ngiyazi kushaya ama numbers buye zidideke u26 loyo bokuyini ke lapha phakathi u26 in prison sisilindiwe bathi ungeleke tjani. Yeah, ungeleke tjani indoda sempumalanga, indoda esisebenza ngoCrown, basho njalo. Yeah, basho njalo bengizwa nami because yeah mabayichaza uyabona. Yeah, bengizwa nami mabayichaza because ngiphile nabo ke in prison, yabona. So ngaba nefear yokuthi yabona njengoba sengiclose nalabantu, and these people bangithanda, yabona, bangikhonze kakhulu, yabona, uthola ukuthi ngiphila nabo ke, but you know uNkulunkulu makenza into zakhe uzosala umangele nawe sisinde ukuthi ngiphila nalabantu ama 26 but angisi 26 mina, uyabona. And ejele ke mawungashaya umthetho kuthiwa u11, uyabona, u11 ngaphila nabo ngilongo u11, phila nabo ngendlela eright sisinde, and ivisitor bayithola ke bona each and every week ivisitor bebangenela. Ngiphila kahle sisilindiwe, ngiphila kahle until sisilindiwe ngaze ngayogwetshwa. Angikhumbule eSun City nihlukumezeka or eSun City kukhona mhlambi, because you know in prison sisilindiwe njengoba ngisho ngithi ayikho into amahala. If they give you something, that is why I end up wena sisilindiwe mangilapha ejele ngayikhuza ngento eyi1 ngathi yabona manje muzi awuna visitor awuna next akunamuntu ozayo kuzokubona. Awungayisiza ngento eyi1 uyekela ukubhema. Because the problem in prison eyenza izinto ukuthi zibe difficult sisilindiwe ukubhema. Uyabona, ukubhema ngoba ufuna ugwayi wabantu awunagwayi, uyabona. Ngapha ke kuyaphenywa nensango makuvela ijele, uyabona, and lapha sofuna ukuyobhema, uyabona. So izinto ezi-attractayo ugcine soyithola usendaweni wrong ngesikhathi esi-wrong, uyabona. Ugcine sowuthatha nemithetho ngenxa yazo lezo zinto, thanda into zabantu, uyabona. Banye bakunika ijele makusesemini kusahleli bakunikeza, but lokho late thola ukuthi umuntu sovuswa uye, uyabo, ngenxa yayo le lento uzanoyibhemile ugwayi wakhe or insango yakhe, you understand. So that is why ngisho sisilindiwe ngithi mina ngibonga umusa nje kuko konke, yabona, because angikhumbuli nje nangelanga le1 ngihlukumezeka, uyabona. Kunomuntu mhlambi ongifuna amanyawo because ejele ke mawulalwa lapha bathi udliwa amanyawo, yabo. So angikhumbuli nomuntu oyi1 angifuna amanyawo. Into nje bebaye because vele ke ejele angeke siyiphike leyo sisilindiwe ejele. Uma umfana omncane laba abadala bayibonela nje, yeah, bayibonela intombi, yabona. Basibonela nje iphusunu eli-right, uyabona. Plus ke ejele ilanga likushaya ngithi usithola sowuyelo umhlophe umuhle, yabo. So bayibonele ke igirlfriend ibona ukuthi hayi lo singamshashaya simngene, and babheka isituation yakho ke ejele, uyabona, ukuthi ivisit uyayithola or ayithola ivisit, and then kubela bangena khona, yabo. But kuko konke sisilindiwe mina nje ngibonga grace of God, yabona. Yeah, because zange ngishaya umthetho, zange ngihlukumezeke, into nje ngayithola ejele uJesu lo engisesenaye namhlanje, uyabona. So nje kuko konke sisilindiwe, I just thank the grace of God. Amen. Yeah, amen. So okunye ke engathanda ukuthi ngibuze enciko yami ukuthi Evangelist Muzi mawusenza le yampilo ke leya yokuthi wena ngithi bowukhuthuza thatha izinto zabantu unembeza bongekho, but I believe ukuthi unabo mhlawumbe osisi ozala nabo, budi, umama, ubaba. So mawenza lezi zinto ebantwini emphakathini bokuthini bongafili ukuthi ngoba khona isisho isilungu sithi what goes around comes around. Bongafili ukuthi whatever that I'm doing kulo muntu izobuye futhi igadle nakimi ekhaya endlini. Unembeza bokuphi leso sikhathi? To be honest, wena sisilindiwe unembeza bokhona ne, but there is this thing nje kuphushayo ongeke kube nandaba nayo, even ikutshela ngaleso sikhathi angeke kube nandaba, kuyoba ngathi nje into nje ikhulumelayo, uyabona. And unembeza uzokushaya kakhulu
so kwenzile konke mhlawumbe soyidlile leyo mali boyigangela uyabona sekuphelile konke kube khani manje you came to your senses ukuthi eish amaru 1 no 2 no 3 you understand uyabo unembeza wona vele into ekhona emuntwini sisilinde ungabhema ama drugs ungayenzani but unembeza into uNkulunkulu ayenzile emuntwini so unembeza bokhona ngaso lesikhathi ngenza lezi zinto hayi ukuthi unembeza bongekho bokhona unembeza bongishaya sisilindiwe but kunalento engiphushayo you understand ukuthi go uyabo ngiyafuna ungayenzi but kunalento engiphushayo uyabo ngithole nami sengenzile you understand cause vele njengoba usho sisilindiwe ngizalwa nabantu noma ngizalwanga ngiyi-1 nabo sisi nabo bhuti I understand le nto le but in that moment abengekho le nto sisilindiwe nje ukukhuluma iqiniso mina bengiyiphilela ngiyifunela nalento engiyifunayo yabo cause bekunalento engiphushayo and kunalento ekumele don't forget kunalento ekumele ngiyifide yabo ngiyazi mangithole imali iyofideka lento yami engiyifunayo uyabona so now nceke yami umndeni bokuphi ke kuleso simo uphakathi ejele because mangizwa uthini bowungavakashelwa umndeni wakho uyele wakuneglecta wakurejecta what was happening kuleyo era le in that moment sisilindiwe engingakusho umndeni vele wangineglecta cause ngomuntu ke mina nginamama nginababa uyabona ya abantu abashona ngisesemncane ke labo ya ngasala noma mkhulu wami ne mamkhulu wami naye wangishiya futhi ngisesemncane naye yabona ngihlala ngesikhathi nje naye and then ke I end up ngihlala no sisi wami i-second born yasekhaya uyabona si6 ekhaya but most of them ke bashona laba banye ngasala nale second born yasekhaya uyabona so makwenzakala lezo zinto you know njengoba ngisho sisilinde ukuthi unembeza bawukhona but uthi ukuthi awulalili uyabona don't forget ngibahlukumezile nabo you understand that is why they end up but ayazini manje muzi thina sishap uyabo that is why ngigcine sengiphila bumajuzi kuphi cause vele in that moment bengasaphile ekhaya uyabo sengiphilela emahonjini like ngivuka la namhlanje kusasa uyabo ngivuka la uyabo that is why ezinye zezinto bezinkosi ukuthi ngenze i-crime ukuthi phela mawuzophila sisilindiwe uphila nami mhlambi we-out yami uphila nami kithi siyabhema senza konke lezi zinto lezi mawuzofika kithi kamele ufike nesitayela yabona unemali yombhemo ukuze sibheme ngikujabulise nawe ukuyina ngithi room lakho khontshi lakho and then that is why bengigcina mase ngena kakhulu ke manje ukuthi kumele ngenze sure ukuthi mangiyolala khabo speech namhlanje ngilala ngina something engizofika nayo ngibeke etafuleni ukuthi I speech opera wami nako nami ngifika nayo you understand so umndeni in that moment wena sisilindiwe ngingakusho hayi bo ugeze izandla shem yabo bogeze izandla wathi hayi thina si sharp ngawo si right ngawo that is why ke even in prison bengenayo mina into ekuthiwa i-visitor angikhumbuli nje bengize ngilalele wena sisilindiwe makubizwa ama-visit cause kuyamenyezwa ke Danyani makubizwa ama-visit bengize ngilalele kahle ngithi mhlambi bangalibiza igama lami namhlanje uyabo bathola ukuthi ayaphela ama list next ukubizwa igama lami yabo but impilo lokhu ingamanga ke iqhubeka ngithuke sengibizwa futhi ngiye court fika idate yami ukuthi ngiye court yabo so now mangithi ngiyalalela i-background yakho ubala ukuthi umama nobaba bakushiye emhlabeni usasemncane and then also nama siblings obantu bophila nabo kanjalo so umntwana mhlawumbe olalele young boy or young girl othi mina the reason why ngitshontsha or the reason why I'm into ama drugs it is because of ngikhule umama nobaba bangekho eduze kwami it's either umama nobaba bashona ngimncane or mina I do not know my parents umama mhlambe angimazi nginobaba yabona vice versa so ngifuna ukubuza kuwe ukuthi njengomuntu o-experience leyo nto ukuthi ukhula umama kekho nosisi nobhuti bayakushiya bokuyi reason ekuphushele ukuthi let me ngiyohereza ngalendlela wenze ngoba nje bowuthanda is it something that omunye umuntu angablame situation ukuthi it is because angabazali that's why kumele ngiphile ngihereze or that's why ngibhemela whatever ngibhemayo because ngine stress so when ungathini olalele lapho othi vele mina ngenza le ngenza because vele isimo sami nawe uyasibona siyabheda
No, engakusho mina sisilindiwe kubantu abasha ne especially umuntu olalele in this moment. Ukuthi sisilindiwe in that time mina mangenza lokho bengingasi ukuthi mhlambi bengenziswa ukuthi anginabazali. Uyabona, that is why ngibhema, that is why ngitshontsha. Uyabona, empilweni engakubona sisilindiwe ukuthi uNkulunkulu uyasivusela abantu. You understand? Even in that moment njengoba ngisho ngithi bengena mzali kimi mhlambe ngathi biological, you understand? But uNkulunkulu bekangivusela abantu, abomama, abobaba, you understand? Kunabantu bebanginakekela, you understand? They were making sure ukuthi ngiright empilweni. But unfortunately ke wathola ukuthi ngiphunyuke ezandleni kubo bona labo bantu. You understand? I can't say I reason yokuthi ngigangile or reason yokuthi ngibheme ama drugs ukuthi umama nobaba bebangekho. Ngizabe ngiqamba amanga. Uyabona? Ngizabe ngikhuluma amanga nje amakhulu mangasho leyo nto. Uyabona? Ngabe indlela futhi yokuzisilda. You understand? Or excuse. Uyabona? Because mina angazi it's a favor wena sisilindiwe. Uyabona? It's a favor. Even now I've got a lot of people engithi abazali bami abanendaba nomuzi. Uyabona? So I can't say ngikangile ngoba umama nobaba bangishiya. You understand? Ngibhemile ama drugs because umama nobaba bebangasekho empilweni yami. There are a lot of people engibabiza ngabazali bami today. So angeke ngize ngisho ukuthi ngibhenyiswe yilowo wena sisilindiwe. Uyabona? Na umuntu omusha ngisho ngithi baningi abazali abasinakekelayo ungase abazali bethu benyama. Uyabona? So ngaba nje excuse yomuntu omusha uma izothi ngibhemile mina ngenxa yokuthi abazali abekho. Ngikangile mina ngenxa yokuthi bengihlanganisa. Uyabona? Kunabazali la ngaphandle wena sisilindiwe abanenimba yokuthi bazele uma babona omunye umntwana wabo. You understand? So it's just an excuse nje wena sisilindiwe ukuthi ngiphemile ngikangile ngoba umama nobaba basekho. It's an excuse nje that thing. Uyabona? Wow, ngithanda iqiniso lakho Nceke ukuthi uyibeka indaba icaca ukuthi excuse. Akusingathi masenza izinto bese sifuna ukublame i-situation ukuthi hayi mina ngiyenze lento just because umama she was never there for me. So ngiyathemba ukuthi emakhaya simamele njoba ngisasho futhi and siyathatha siyafunda asigcini kithi kuphela siyandlulisela nakwabanye. Nceke yami ngicela ukuthi nje singakafikele emaphethelweni. Ngifuna ukuthi manje usinikezele le picture ukuthi sawuphakathi ke manje ejele. Naku uyasho ukuthi ufikela ulomusa. Ufikela uNkosi uJesu uNkulunkulu ubaba wethu othizani kimi noma ninjani ninezona ezinjani mina ngizonihlanza. So uthema uthola lensindiso ejele ugijime nayo wasukuma wamela uNkulunkulu phakathi ejele because uyalazi ijele linjani kuyahlekwa lapho ungazositshela uzokhonza la ijezi uhluleke ngaphandle. So ngifuna ukwazi ukuthi lesibindi sibe khona phakathi ukuthi wena uyayimela lento ukuthi mina hayi mina ngiyamkhetha uThixo namhlanje ngiyalithatha levangeli. How was it inside the prison? It was not easy, to be honest, when asilindiwe. It was not easy because I remember uma ngizosindiswa ngangisele ntuzana eHeadleyburg prison, and at eHeadleyburg prison most of the guys abalaphayana abasuka from kuphi Joes, yabona, Joburg, Sun City, yabona. So I transfer yakhona kushuthi bakutransferela Bospek to Headleyburg because iBospek neHeadleyburg ziyasebenzisana. So most of the guys ebenginabo laphayana eHeadleyburg ama out ebenginawo kuphi eJoes ebengiphila nawo. So I remember uma sengiqala ke ivangeli maliqala lifika empilweni yakho banale yanto yabo ukuthi mina ngiya church uyabona, so ufuna ukushumayela, you understand. So ngiyakhumbula uma ngiloko ngiphethe iBhayibheli hayi so wenzani manje yini imali lento yenzayo yabo wena bophathi ibhamu lengaphandle besibamba, you understand all those words uyabona. But unfortunately ke sisilindiwe ngiyengahlala phansi mina ngabheka impilo kaMuzi, uyabona, ngangayicomparison nempilo zabanye abantu. Ngabheka ukuthi Muzi awunabazali, Muzi you understand impilo yakho iso, you understand. Because inye into bengibheke eprison wena sisilindiwe ukuthi abantu bayethola i-visitor ngithola i-visitor mina. You understand? It's painful, it's painful. Yazi manje ethi weekend abantu ngama-plastic sisilindiwe ngathi babuye town, yabo babuya ku-visit. So ngayicomparisa lapho sisilindiwe ngathi you know what, Muzi uyamdinga uJesu empilweni yakho, uyabona. Bengazi ukuthi nami ngizomamukela kuyowenzakalani, but kwafika leyo nto ukuthi yabona manje there is no other helper ongayithola mawukule situation, uyabona. I end up take a decision
bengikhuluma la emalangeni ngishumayela ngithi kunezinye zezinto empilweni ezisenza ukuthi sishayeke empilweni, ezinye zikwenza ukuthi uphumelele. Yini leyo nto ekwenza ukuthi uphumelele or ushayeke? Isinqumo senzayo empilweni yakho, yabona. So I take a decision wena sisilinde ukuthi no man, ake ngamukele lo Jesu man, because you know uyezwe ejele mawala kubashumayele there ezinye iboshwa ke kuyashunyayelwa lapho, yabona. Jesu mningi ejele, angeke umswele, mningi, yabona. So bengiloko ngizwa mawala ngathi no man, angamukele lo Jesu, mhlawumbe impilo yami ngashintsha kulesimo engikuso kwamanje, yabona. Because angina visitor, akunamuntu nje yabo ngathi hayi. One day it happened ke sisilindiwe because lapha yana ejele ke ichurch liyamenyezelwa. Church. Bamemezela ngelinye ilanga ngathi man, awuthi ngeke ngiye lapha echurch. And in my mind ne benginayo leyo nto ukuthi ngifuna uNkulunkulu empilweni yami, but in my mind futhi ukuthi kuyakhinya man la sectionini, awuthi ngeke ngiye lapha echurch, yabo. Azicula kamnandi ke ejele, ziyacula iboshwa sisilindiwe. I go there in a church nginale ngqondo ukuthi hayi ngiphusha nje isikhathi, yabo. But ikhona lento futhi ukuthi uyamdinga manje uNkulunkulu. Ngaya mangifika lapha yana kanti izongibamba lento sisilindile. Yakubamba. Ayangibamba lento yaphezulu. Yangibamba this thing. I end up ngikhala lapha ngiphakamisa izandla. Yabona. Ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi empilweni yami. Guess what sisilindile? In that day lot of things sisilindile zaqala zashintsha empilweni yami. Aqala ngoba ngisho ngithi I never have a visitor in prison. But guess what? Ngithe masengamukela uJesu izinto manje zaqala manje ngabona manje u1 no2 akusafani nakuqala. U1 no2 uNkulunkulu njengoba ngisho sisilinde uNkulunkulu usivusela abantu. Yabona usivusela abantu uNkulunkulu. I remember I got a friend lapha in prison in Heidelberg. There was other friend of mine uThemba Hlophe waseSoweto. uThemba Hlophe uNkulunkulu wavela wangivusela. Wanginakekela umuntu sisilinde. Anginakekela umuntu, this friend of mine besikhonza naye vele lapha ejele kumfundisi. This guy bekasebenza eshop sisilinde. Make sure sisilinde. Muzu ushota ngani? Khulula amateki wakhe sisilinde wanginike bamba ndoda. Awunayicathulo bamba qoka nawo amateki. You understand? So iswela ngiqale ngahlaphukela khona ngabona mani demon. Mana lo Jesu mose izinto ziyashintsha empilweni yakho. Njengoba lisho iBhayibheli ukuthi uma ukuKristu Jesu okwaqala kuyadlula but kuvela okusha. Waqala kwavela into ezintsha empilweni yami, yabo. Ngisuke ngathi sisilinde why. Yabona ke manje mase kuso no more going back ngiyaphambili manje. We understand? Yeah, ngaqala ngabona uNkulunkulu in my life there in prison phakathi sisilinde. La izinto zenzeka khona. Mina kodwa ngabona lo musa kaNkulunkulu. Uyabona? Yazi mawuloku uxoxa kanje nginalento yokuthi imagine what God can do. Yes. Shintsha umuntu ubeka isigebengu. Phela mawuthi khwathi zakhale Hillbrow. I know that street. Ngiyayihlonipha iHillbrow and lesa stradiso okukhulunywa ngazo ukuthi ziyakhala. Like I'm looking at you right now ngithi. Yes. uNkulunkulu man alibonga igama lakhe. Changing your situation from where you were, bamba inkunzi udla ama drugs, yonke lento evil. And today you are saying to God be the glory. Into engimele siyibone and siyibonge ukuthi uNkulunkulu uyashintsha isimo somuntu. And uNkulunkulu ma ane purpose ngempilo yomuntu uzokhipha kabuhlungu kulento uNkulunkulu landana kabuhlungu budwami sihleli la silandwanga kamnandi usilande kabuhlungu. So engifuna ukwazi sesiyovala ukuthi sobuya manje ejele. Now the stigma abantu abakwazi obuyisigebengu wena ubuyenza izinto ezingathandeki ekuhlaleni, how do they welcome you masobuya la ekuhlaleni? Ukukhuluma nje iqiniso wena sisilindiwe, it never be easy, azange kube lula at all. Even ekhaya, because there is something engikhohle ukukutshela yona. Ekhaya njengoba bangeze prison ekugcineni ngoba ngangisengamukele lo Jesu wabathinta uJesu, they came and visit. You understand? Bafika ke ejele baze bangisayinele, you know they must sign for you angithi mawuzophuma ngeparole. Bangisayinela ngaya kasiswami lo ngithi ngisele naye because abanye bosisi bambashona sele ne second born yasekhaya. Mangifika ngaphandle sisilinde nje ngobuza ukuthi bangamukele kanjani. It never be easy, but ngayitshela into eyi-one ukuthi forward ever backward never, yabona. But ke ngenxa ye situation, you know akukho lula endleleni. Akukho lula sisilindiwe. There are a lot of things ozohlangabezana nazo, izinkulumo, uyabona, impatho, you understand.
abanye basasenale yangqondo ukuthi hayi lona ngeke ashintshe uyohlala nje yabona abanye mangiphethe iBhayibheli sisilinde enkonzweni hayi simbekela iviki yabo liphela iviki hayi simbekela yabo amaviki you understand so ngenxa yezinkulumo zabantu sisilinde walonona la ngigcine nami endleleni kungasekho lula yabo amandla waphela yeah amandla phela endleleni angifuni ukuqamba manga amandla phela endleleni especially nasekhaya manje la ngifikele khona yabo siswami ungamkele sharp inkinga manje iqala ekhaya futhi yabo ngiyabona ngaphandle inkinga iqala la eJardini manje yabo because isibari sami naso esinye esingazange singiphathe sharp yabo yeah but ke njengoba ngisho ngithi ngesinye isikhathi angeke ublame abantu futhi enye into yabo futhi okwenzakele kufana nokwenzekile yabo I end up ke sengenzani manje ngisasayini ngahambe ekhaya ngiloko ngisayini uyabona buyelaphi manje back to Nkosi yami kuleya mpilo understand sekunzima manje ukuthi ngifesane nalezinto yabona enye into futhi engingayibheka wena sisilinde bengakaqini lokho yabo bengakaqini lokho ukuthi amanye ama challenges mawavela ngameli wamele kanjani uyabona ngashayeka ke sisilinde back to square one uyabona but uNkulunkulu emuhle sisilinde ukuthi uhlabelela kahle uyabathwala abantu uyabahola endleleni uNkulunkulu emuhle zangishafu sisilinde ngambuyela back to sekunzima manje sisilindiwe ngifihlela abazalwane sengihamba ngiyakhutha manje ngoba manje usekho kuleya ndlela boya Nkosi yami but uNkulunkulu emuhle ke sisilindiwe I end up ke ngithatha i-decision because sengiphila manje etradeni futhi angishaya nami le yanto yazi iqiniso mawulazi iBhayibheli lithi sakulazi iqiniso lesikhulu uyabona so angisakhululekanga manje uyabona manje nceke yami angithi manje uyasayina phela masebeza lapha ekhaya basakutholi isimo sabanjani ke manje saba hectic ngenye indlela wena sisilindiwe because manje bagcine angithi noma bakusayinela kuba nalento abathanda ukuyenza lapha ecorrectional ukuthi uma singamtholi sithatha nina just bayabathikisha yabo but azange yenzakale ke leyo nto bona uma bangakutholi bayafunela wena bayakufuna base bakuthola yabona so I end up ke ngibona mangiloko ngiphila lapha emakhonjini ngibhema uNembezo uyangishaya ke manje uyabona shaya manje ngithi ngibheka lempilo sengibuyele kuyo manje phila emakhonjini manje kuyabhenywa lana yena maphela ngisayijwayelanga le ngijwayele ukulala ngomthandazo ngivuka ngomthandazo yabo ngiyabheka bayabhema labantu bangcolile mina ke drugs bengilibhema sisilinde bengabhema inyawo ushaya lona ngizibhemela indanda mina Menrex okay so manje ngithi ngiyabheka these people phela Menrex sisilindiwe awusubmanzi mawubhema Menrex kuba uyageza ube smart ube hotman elirespectekayo yabona uyibhemele leyo ndanda yakho abangazi futhi bangazitshela ukuthi mhlawumbe ubhema insango yabo so manje lapha yana bengibheka isituation ngiyabonela abantu bangcolile manje mina uyabona hlala khona lapha la kuthengiswa khona ama drugs nabo labo sinemani yabona basithuma kuze sipheme yawomela uthunywe kuze ubheme so angayibheka yonke lento ngathi hayi manje came kwavuka iverse le prodigal son yabona ukuthi hayi angeke uyele ekhaya ndodana yabona it came to my sense ukuthi ayazi noma nange ngihlaphukele ngibuye ingqondweni yabona hayi ngathola umunye umfundisi wangisiza futhi hayi lungisa indaba zokusayina yalunga indaba yokusayina yabona thema icethe kulunga indaba yokusayina ngahlanganisela indaba zokuthi manje mele ngisizakale ke manje kuphi kule habit engikuyo phela manje uyabona sedlunga indaba zokusayina mele kulungise le habit engikuyo manje I came to my senses ukuthi yazini mina omunye umshana wami ke ola Eden Park uyabona ungikhonze kakhulu ke and uyakholelwa kimi lo mshana wami hlala asho athi wena you are a man of God wena uyinceku wena yabona so it came to my mind ukuthi amane thingeke umshana wami ngiyazi noma ifamily ngilahlela izandla but yena she will never yabona angilahle go there kumshana wami ngakhuluma naye there is this sanka ela ePamridge khuluma nomshana wami athi malume mangukuthi udinga usizo ndoda ngiyazi uyinceka kaNkulunkulu wena usuke lo muntu ushibrekile ngiyavuma but usizo mawuthi uyalifuna let me help you thatha umshana wami saya lapha eSanke ePamridge ngabhalisela eSanke ePamridge ukubhalisela kwami sisilindiwe wawo izinto zabuyela nomali futhi ngahlala kamshana wami ngayiqeda iprogram yami bengiyenza eSanke 8 weeks yami ngayenza tarar ngayiceda and lapha yana ke molo attend sisilindiwe bayakututsa abafuna ukwenza sure ukuthi uclean ngempela because abafuna ukuthi lokho attend ngaphusa bhema yabo so in that moment mangiloko ngi-attend bebaloko basicheck abanye mabathola ukuthi bayabacosha abanye basuspended
I done my 8 weeks ngayiceda clean kahle ne-social worker sinama-social worker ke lapho ne-social worker lami lasho that I know mfundisi, because they were calling me pastor vele lapho mfundisi, I am proud now ibambe kanjalo. Ngayenza into yami Sisilinde ngaqeda lapha yana ke maniqeda ama 8 weeks wini kuba lento abathi i-graduation yabona banika i-certificate. So it happened makuyi-graduation lapha yana I open with a prayer yabo before kuqala leyo event yakhona I open with a prayer. Kanti ubheka uNkulunkulu ukuthi izinto zakhe zenza ngohlelo. Kanti mangiqala ngeprayer lapho umuntu osebenza lapha yana egate osebenza lapha eSangqa he's a bishop unebandla uyabona. Kanti uyangizwa mangikhuleka la. And then he came after wathi wena unento kaNkulunkulu man. And then we start to chat mina naye. Every day mangiya lapha siyashare manje yabo. Manje athi man wena ngiyakuzwa man unayo lento awukuvakashe enkonzweni yami one day. One Sunday he came to my church. Yabona I take a step ngaye ebandleni lakhe mangifike ebandleni lakhe. Hayi ke mina ke Sisilinde wangisilezi mangifike esontweni ke ngigoqa izandla ngiyahlabelela worship. Ngihlabelela ngiyavangela. You understand? So ngithe mangifika kulelo bandla immediately ngifika Sisilinde they see my gift. Yabona. Because ngathi mangiya you know mawufika ebandleni kunalento ukuthi abafikayo namhlanje sicela yabo beze ngaphambili bazosibingelela. Ngithe mangibingelela lapha thola ukuthi bayibamba lento nabo but hayi ndoda singajabula uma ungakhonza nathi. It's well angikhonza khona namhlanje. Amen. ePambridge Extension 5. Wow. Ka Bishop Isikhosana. Amen. Yeah, a Holy Ghost. Yes, a Holy Ghost lapho. Yes. Wow. We are blessed. Yazi i-testimony yakho Ncegu inamandla kakhulu. Amen. Because I believe ukuthi abantu abaningi bazoshintsha. Amen. Uzo encourage even abobhuda abaningi ekuhlaleni abasabambekile, because I believe ukuthi abanye abantu bayafuna ukuphuma but abazi ukuthi because babambe ilama demon phela siyabambeka imimoya. So nge-testimony yakho I believe ukuthi uNkulunkulu uzothinta impilo zabantu abaningi and they are going to be revived, bazorestoreka, bazohileka abantu. Singakavali Ncegu ngizokunikeza kancane nje usho amagama wakho wokugcina just to encourage ababukele emakhaya ubatshela ukuthi uNkulunkulu ukhona, because ngiyayizwa inamandla lento uyiphethe khona kuwe. And also uzosho ukuthi utholakalaphi abakufunayo, you'll be given that opportunity yokuthi uzisho ukuthi utholakalaphi. Siyabonga Ncegu. Amen. No siyabonga kakhulu Sisilindiwe. Engakusho nje kubabukeli ukuthi uNkulunkulu uyayithinta into engelutho. Yeah, uNkulunkulu uyakuthatha from nowhere akubeke somewhere. Ngoba yiloyo uNkulunkulu ke ohamba noIsrayeli. Amen. So engakusho ukuthi it doesn't matter what you are facing in life. But ukhona uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uPaul noSila while they were in prison, lithi iBhayibheli umgcini iboshwa wagcina efuna ukuyibulala. But lithi iBhayibheli yamemeza indoda uPaul yathi ungayibulali. So engizokusho nje kubabukeli ukuthi even though ukuleyo situation okuyo but ngizosho ukuthi ungayibulali. Ukhona uJesu uyayishintsha impilo yomuntu. Uma wakwazi ukushintsha amanzi abayiwayini usengayishintsha leyo impilo yakho engelutho. Because into esha abantu wena Sisilindiwe empilweni umuntu ubheka ngathini isituation akuyo in that moment ubesaqede ngempilo yakhe. Kanti akukapheli uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile. Abantu bangaqeda ngempilo yakho Sisilindiwe but uNkulunkulu uyosaziyo, because lithi iBhayibheli somfanekiso kaNkulunkulu. Yabona uthi ohlabelela kahle basheshe bahleka, kanti inkosi ngizwile uNkulunkulu iloyo uNkulunkulu osebenza ngomuntu. uNkulunkulu angamdeli umuntu Sisilindiwe. Uthi obhala kahle he will never leave us, he will never forsake us. Abantu bangakushiya, abantu bangakubiza ngamabala, abantu bangakhuluma ngawe, but uNkulunkulu he will never leave you, he will never forsake you. So ile uNkulunkulu engakusho nje kubabukeli emakhaya ukuthi uNkulunkulu ile uNkulunkulu. I used to say ke Sisilindiwe, God is God no matter what. Ngiyabona uNkulunkulu uNkulunkulu noma kwenzakalani. Doesn't matter ukuthi ukweliphi izinga ukwesiphi standard, ukuthi abantu bakubheka ngesiphi standard, but uNkulunkulu yilo uNkulunkulu ongabheki njengabantu. So uNkulunkulu angayishintsha nawe impilo yakho lapha ekhaya mbukeli. Nkosi yami. Amen. Utholakala laphi ke ngokutholakala ngilapha
Pamrish extension 5 next to the grave la ngikhonza khona. Next to the grave ka Bishop Sikhosana, a Holy Ghost Church or a Holy Ghost Gospel Church. Ngilapho ke mina. Amen. Hayi siyabonga babukele emakhaya. Amen. Ngiyathemba ukuthi sizwile sonke ukuthi akukapheli uNkulunkulu angakasho ukuthi it's over. That's true. Whatever you are going through, know ukuthi uNkulunkulu he's doing something, he's at work. Amen. Please do not forget to subscribe to our YouTube account. Hallelujah. TVC, Pastors Kids, Growing with Expectations. Siyabonga babukele emakhaya. Indeed, this was a very powerful episode. Sifundile ngifundile and kunamandla. Ngiyafila nje nami ukuthi hey ngathi singaqhubeka because uEvangelist Muzi uNkulunkulu umphathisile kakhulu. Engikubonga kakhulu ngetestimony yakhe ukuthi kuzosindiswa abantu abaningi. I have no doubt about this testimony ukuthi uNkulunkulu uzongenelela uzofinyelela kubo bhuti bethu nabo sisi bethu abasabambekile. Asibajaji because nathi sikhishwe sibuye intweni besibambekile. We know ukuthi uNkulunkulu is God of time. Siyezi isikhathi sabo nabo bazokhululwa. Siyabonga babukele emakhaya. May the Lord continue to increase you. Stay blessed. Amen.